Kahle njalo wenkosi ngikutanhlanye. Iwe mngani wami, lo mfana omshelayo muhle, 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 muhle. Sithi asibingelele singomagama. Usondo nzima le umfo wamlotshwa kwaCesa. Lona ngusigedlemba owamlotshwa ngegama. Sithi bafowethu asinethulele nomsebenzi wethu okuyi-EP eney'ngoma ey'ntathu nesethembayo ukuthi nizoyithokozela kakhulu. I-EP yethu kuzokwelanywa nje i-full album futhi maduze maduze maduze. So sithi asinethulele nakho ukunizwisa nje ukuthi sisekhona endimeni. Siyethemba ukuthi lo msebenzi olapha mfoka baba. Khona kuhanjiwe, kodwa angeke sisho thina ukuthi kuhanjiwe singakezwa bangabantu. Sifuna ukuzwa ngawo. Yebo. Ingakho sifisa ukuthi imibono yenu ifike kithi nisendlulisele bafowethu. I-EP yethu nje izophuma maduze maduze. Iqiniso mngani, ngimyeke lutho sengwakho. Iqiniso mngani, ngimyeke lutho sengwakho. Iqiniso mngani, ngimyeke lutho sengwakho. Ngabe kade ngamqoma mina ngesaba. Ngabe kade ngamnika mina ngesaba. Eqinisweni mngani, ngimyeke lutho usengwakho. Mina ngikhathele, ngikhathele, ngikhathele. Mina ngikhathele, ngikhathele, ngikhathele. Ngiyamthanda, ngizamqoma. Ngiyamthanda, ngizamqoma. Thanda inhliziyo yami, yona mbona yancoma. Indlela ke ukuyithola, ngicela abantu be-subscribe lapha kwi-channel yethu Omaganga Channel ku-YouTube. Be-subscribe bephinde besifollowe ku-Facebook ukuze bezobona zonke indlela. Na online ke sizoyifaka ingoma online zitholakale noma kubani noma ukuphi. So sizoshiya inamba yethu lapho ngazo zonke iy'nhlelo khona abantu bezokwazi. Angishiyi lutho. Hayi khona kunjalo mfowethu, uqedile. Awuqedile ungethola mfowethu, uqedile, uqedile. Bese ngicela ukubonga Nkosi yami kakhulu kubafowethu le EP yethu sisebenzeke sifeaturishe uMdumazi, igeza le ndawo mfo kaMhlongo, simlande Mntuku. Saphinde safeaturisha iNcwasimende mfo kaNdlovu. Silanda le kwelakithi kwaCesa, kwaGqwesha. Ezinsizwa ke lezi eyi angazi angazi yazi ayikhulumeki indaba yazo kodwa bafowethu nizoyizwela. Asakhuluma kakhulu, bayezwela mfowethu, bayezwela, bayezwela. Bese ngedlulisa ukubonga nje kubafowethu ebesebenzisana nabo masondeza lapha umfasithole eMelmoth ekhona lapho ma-Vikings, kube uMjobisi i-brand manager ye-MOA njengoba nisibona sibahle sinje, yiyo lensizwa le. Iyo leyo nto. Nayo ngicabanga ukuthi uma ukuthi uyayifuna iy'mpahla zayo ikhona lapha ku-Facebook, search nje i-page Milongo of Africa, uzosithola nakhona lapho. Usizakala. Siyabonga. Bese ngibonga kunkuze bomvu lapha eSilver River Studios lapho esirekhoda khona. Ayi, sifisa nje ukuyibonga kakhulu le nsizwa. Nabo bonke ke abantu abaseseka Nkosi yami. Mangathiwa ngiyababonga ke abantu abasapothayo ingashoni ilanga. So siyafisa lokhu kwesikwenzele bona. Siyafisa kakhulu ukuthi niseseke. Siyabonga. Ayi, sibonga. Oh yeah, ndababo. Muntu mayesanomntwana uyadelela. Oh yeah, ndababo. Muntu mayesanomntwana uyahlupha. Muntu mayesanomntwana uyahlupha. Muntu mayesanomntwana uyadelela. Muntu mayesanomntwana uyadelela. Oh yeah. Wangibela themba lami angiyazi njani yini manje sewenzeni. Wangibela themba lami angiyazi njani manje yini manje sewenzeni. Wena ayalondwa mina masolawula mina ngomntwana wakho. Wena uzalo lusisipho, hayi mina masolawula mina ngomntwana wakho. Wena uzalo amukelwa, hayi mina masolawula mina ngengane yakho. Mina nehlulwa umntwana wesilisa nezingane amantombazana anjani. Mina nehlulwa umntwana wesilisa nezingane amantombazana washiya.